Abamaziyo bathi uKhuzani King Dlamlenze, Dlamlenze ey'nsizweni, Dlamlenze nasey'ntombeni. Unogwaja kagesi, umpondo zomnenke. Insizwa le mandaba phansi enkandla uKhuzani. Inkosi yomaskandi lapha ishere something kuFacebook. Umsebenzi wayo nje imihle eyenzile kule minyaka eyedlule. Ithi le nsizwa, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Ukhuluma ngani na ukhuba? Ukhuluma ngemisebenzi ayenzile kule minyaka edlule, esafika endimeni, esakhula naye esewumfana, eseyibhungu, esafunda ukukhasa endimeni kamaskandi. Kodwa ukuhamba kwesikhathi ekufundeni kwakhe impilo, ube eselula isandla lapho nalapho ekuhambeni kwakhe. Mningi imindeni-ke asefake isandla. Le nsizwa le walula isandla kuleya minyaka edlule. Asazi noma kuwu-2014 yini or kanjani, kodwa isiwudokotha namhlanje. Uke waya le eThekwini ukuyoyibheka, angani okwenziwa i-content or kwakuyini leyana, kodwa wake waya uyoyibheka i-progress yayo ukuthi cha, ihamba kahle kakhulu le nsizwa. Ebese kuba imindeni eminingi ebihlwempu ngaleso sikhathi leso, ukuthi bekunzima isimo, bekhona umasipala bengasifaki isandla, kunganyakazeki. Njengensizwa bekhona endaweni ebikubona lolo sizo belibhala emehlweni kubantu, ibizama-ke nayo ukuthi cha, ilithole uxhaso, nayo iphinde ikhiphe ephaketheni iyoxhasa lo mndeni leyo. Iyona-ke into kade yenza ukhuba kuyonke le minyaka la. La ugogo lapha, intombi endala, uDuvile Khumalo, siyazi ukuthi-ke bamgxeka kakhulu ngo-2018 etwenza le video uKhuzani ekhombisa ibanga aselihambile endimeni ukuyobona nje isalukazi okugogo kwaMgqumeni, owakhuliswa uMgqumeni. Bamgxeka kakhulu labo Khuzani abahlale bengafuni ukuthi umuntu enze into enhle, engafuni umuntu abonakale kahle emphakathini. Njengomuntu osependwe kakhulu, kuthiwa unomona, unjani njani, kodwa ulokhu ebapruvela uKhuzani unyaka nonyaka ukuthi inhliziyo yakhe imnene, akwenzayo ukwenzela umphakathi ukuthi ubhenefithe. Ziningi izinto azenzayo uKhuzani athi uyazama ukuzenza, bey'thingakala ngaphesheya uzama ukubuka. Uma kwenza lo wabo abamthandayo bemthophe, besho konke okuhle ngaye. Kodwa-ke asinandaba-ke lapho. Lolu daba lolu lwavela ngisho nakwa-SABC News ey'ndabeni kwakhuluma ngayo. Naye wabeka futhi uKhuzani uMfowampunzi ukuthi njengomuntu wathi uma efika endimeni wathi ukuthinta kancane, wa-eda wengeza ama-voice emsebenzini kakwakhe Khumalo owaziwa njengoMgqumeni, owadlula emhlabeni ngo-2009. Wakuveza lokho, wasephosa esivivaneni naye-ke uMfowampunzi, okwaba yinto enhle kakhulu esisayincomayo namanje, esisayishayela izandla kuze kube namhlanje. Eminye-ke la imindeni ayihambele-ke uKhuzani ngaphansi kweDlamlenze Group Production, ngiyacabanga ukuthi kubhaleke kanjalo. Lapha-ke wayekade eyoxhasa eminye yemindeni ngoba le ndima kade aqala ukuyihamba, and futhi uyalifuna usizo komasipala. Uyawazisa amameya, abazise ukuthi unendlela ekanje. If usizo bebesalilungisa kodwa yena angahlali athule, naye avele ngalokhu avela ngakho. So uhambe kakhulu-ke indima-ke. Le minyaka futhi ama-2017, 18, 19 impela usebenze kahle kakhulu uKhuzani kulo minyaka leyo. Before nje i-COVID, hhayi, ubezenza izinto ezinhle kakhulu. Imindeni eminingi ivukile kakhulu, njengalowo mndeni wakwaMfeka. Lapha-ke ubaba uShobeni owamupha ithuba ngo-2009, yes, kule album ethi iSecret, lapho-ke afaka khona-ke amazwi athize emsebenzini kwakhe uMgqumeni Khumalo, owawushoda kancane. Kungenzeka kuthiwa ungashodi, kungenzeka khona izinto ey'ncane okumele bey'ayine. Ubaba uShobeni-ke Khuzwayo wakwazi ukuthi excuse, le nsizwa uma imthinta ocingweni, ifuna umsebenzi, yathi mayicula nje ukuthi hhayi, ake ucule ngizwe khona ocingweni njalo, wezwa ukuthi nayi lento angathi uma eyithatha ethi ukuyi-eda kulo msebenzi lo, khona okuthize angakwenza okungaba kuhle. Okwaba yinto enhle kakhulu-ke leyo ngoba abaningi vele abanothisanga, including nami, nginothisa ukuthi khona amazwi laphana emasha mhlawumbe akaKhuzani. Lokho okwazi kwakukhonfemeka ukuhamba kwesikhathi, naye sekukhonfema, nabantu abaningi asebekukhonfema, nabebezama-ke nje-ke ukuphika komlando ongaka
kodwa bakuconfirm ukuthi cha kuyiqiniso lokho kwenzeka. Yebo, siyabonga kakhulu ukuthi-ke le nsizwa uKhuzani beyiphe ithuba inike ubaba uShobeni. Asazi ngabe kuphi ngokusebenza nangokuphila empilweni ukuba abamnikanga ithuba ukuthi-ke cha akawuze usondele nsizwa yakithi uzofaka nje isandla kulo msebenzi obesewenziwe vele obusushoda nje kancane ukuze uyomastarishwa lapha e-studio yonke into ipheliseke kahle. So sibonga kakhulu insizwa kaShobeni ngoba manje sinomculi ohlonishwayo eNkandla, sinomculi ohamba yonke izwe, sinomculi omele bonke omaskandi uhlonishwa umhlaba wonke, unama-trophy or iy'ndondo ey'ningi, ama-award, uvale imicimbi emikhulu, useyile naphesheya, uhlose nonyaka kaningi, usanda kuthola ama-gold nama-platinum plaques laphana ku-RISA, yamhlonipha ikhampani yakhe Universal, bawuphika umlando wakhe ontaba kayikhonjwe kodwa umlando wakhe ubhaliwe futhi angeke ushintshwe. Asazi-ke asikho-ke lapho-ke bekukudlulisa-ke lokho ukuthi cha sibonga kakhulu-ke kule nsizwa ngokuhamba ibanga elide. Kade ihamba-ke, kade wasibamangaza abantu, kade wasayenza kahle-ke, kade futhi kwasa bemphika ukuthi yena wenza kahle. Siyazi ukuthi if unga-check-a laphana ephejini lakho Khuzani laka-Facebook uzowathola amazondo, uzoyithola iy'ntuthwane laphana zibhizi ziphithizela ephejini lakhe uKhuzani. Uma ethu uyayiphostela nje into, hawu zizomnamathela amatsheketshe, amalakazana. Angeke wenze lutho-ke amalakazana, abantu abahlala benesikhathi sonke empilweni, abantu abahlale belinde ama-notification abuya kuye kuKhuzani, angeke ubenze lutho. Abantu osigade impilo kaKhuzani angeke ubenze lutho. Umsebenzi wabo lokho ukugada impilo kaKhuzani. Cha, sibonga kakhulu-ke ngane zakwethu, bekuyilokho nje umuntu abefuna ukukuveza. Kuningi kakhulu okwenziwe le nsizwa kaMpungose. Usenama-event manje akwaziyo ukuthi awahlele nabantu abathize. Sekunamakhampani ambalwa including ukuklina, unesandla lapho ukuthi lowo msebenzi uqhubeke. Ubhizi ukhulisa iprofayili yakhe, ukhulisa ibrand yakhe, okuyinto-ke abantu abaningi kuzole beyishayele ihlombe le nsizwa ukuthi yena yenza yonke lonto leyo ukupha abantu ithuba ukuthi bebeke isinkwa etafuleni. Evela ngayisanda kuyoxhasa izingane eziwu-70 ekuzomele ziyothola iy'khala ema-university njengoba kuyi-challenge ukuthi-ke kutholakale iy'khala ey'koleni. Le nsizwa izolula-ke isandla kulokho-ke ilekelele lezo ngane lezo. Sibonga kakhulu Khuzani, sibonga kakhulu Kawuzi. Inkosi ikubusise, thina siyohlala sikukhonzile, siwuthanda umsebenzi wakho, siwuhlonipha, angeke sikudlele amandla akho usaphila, sizohlala sikhuluma ngakho. Yingakho nje senza la mavidiyo ukuze umlando wakho noma usukhulile noma usubheka emuva, uma abantu bayabheka abantu kuvele umlando wakho bese uwukhuluma siwubeka njengoba unjalo. Msahle, ngiyabonga.